Awubumusa uNkulunkulu akulonde kubusise uphile uphumelele ngokwenzayo kama kuphastani channel Friki sibheka la uCandy uthi ngibingelele ngicela ukubuza ukuphupha ke usesithembini futhi umamkhulu ukuchaza lapho angishadile futhi angijoli. She dreamt of herself in a polygamous marriage. She was the first woman, first lady, and currently she is not married and she's single. She's not seeing any man. You see Candy man. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha uganile. Okay, one. Ngokujwayelekile uma uphupha uganile kuwuphawu oluhle uma ukuthi uyibona sesithenjini. Ngoba lokhu kungakhomba ukuthi ngenzeka mhlawumbe uma usugana indoda yisithembu. Mhlawumbe vele soba umamkhulu. Yabo? U-Exodus 21:10 uma uyithathele esinye ayikunciphisa ukudla kwaso nezingubo zaso namalungelo omshado. Shuthi la khona ngumuntu mesethatha umunye umuntu. 2 kwesinye isikhathi ke uma uphupha uganile kuwuphawu uma uzibona usesithenjini ngoba lokho kungabe kuveza ukuthi mhlawumbe uma ukuthi ukhulelwe njengamanje kungenzeka uzobeletha intombazane futhi omunye umuntu kuyenzeka ayibone esesithenjini ewumamkhulu kunoma mncane kanti ukhulelwe vele uzothola ingane intombazane. Amahubo 127:3 bheka abantwana bayifa elivela kuJehova isithelo sesisu sengumvuzo. Kanti ke number 3 kuyenzeka uma uphupha uganile kube uphawu oluhle uma ukuthi usesithenjini olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka njengamanje uma ukuthi umuntu onengane wena uzama ukuganisa leyo ndodakazi yakho uyifunela umendo weyiganisa uyibona ukuthi usesithenjini kanti wena osemkhankasweni le ndodakazi onayo njengamanje igane uyayiganisa. 4 ngokwesintu uma uphupha uganile kuyaba uphawu uma usesithenjini olungabe lukhomba ukuthi mhlawumbe umuntu kamoya wena wembethwe mhlawumbe iyizalukazi noma isalukwazi okungenzeka njengamanje siyadinga ukuthi usikhunge noma esidinga ukukhungwa uma ukuthi umuntu obesegana uyithi ukuthi ungena lapha uhambe nalesi salukwazi nalo moya okwembetha wena ubese ukhunga lo muntu obese esekuthatha yabona. 5 futhi ke uma uphupha uganile kungaba uphawu lokuma usesithenjini. Last kuma umuntu eseshadileke esebudlelwaneni ingakhomba lokuthi kukhona ingxabano ezoba khona emshadweni wakho phakathi kwakho nomuntu wakho ngenxa yomunye umuntu osekhona in the picture. Futhi uma kungukuthi kuzoba lengxabano ezoba khona phakathi kwakho nomyeni wakho uma ukuthi ushadile usebudlelwaneni izobe idalwa omunye umuntu wesifazane osekhona njengamanje. Yabona? Noma ke asivale ngokuthi number 6 ngesikhathi uyiphupha ngathi ugana usesithenjini kunomunye umuntu okhona lento isengavela ukuthi lo muntu osuke unaye wena ojola naye noma uzojola naye kungenzeka kube khona umoya nje ovukayo engeke kusaba ke lo moya ukuthi wena wembethe imimoya kodwa kube sekusondela into eyisilwane manje ezozenza umlingano walo muntu wakho yabona. Siyabonga. Besibheka la kwenjani uphupha ushadela kuphi esithenjini uma ushade esithenjini uma ngathi umuntu ogana esithenjini uma mkhulu uma mncane bora calizo wasemile ebelesa Kuleka uyu Jesu